I'm a whole night rider. I'm a whole night. I'm a whole night. I'm a whole night rider. I'm a whole night. I'm a whole night. I'm a whole night rider. I'm a whole night. I'm a whole night. I'm a whole night rider. I'm a whole night. Iphumexeni nguma ngishona estradeni. Ngibona umndeni bahlelele lemedi. Licela ukuhamba lo magogo uyayifasa. Ngibheke phansi mara ngimncede njani. Lisifuna likrosili. País. Quem eu? Isso é sabe? Papai, sou ne país. Ai, kana desse nego sou ne. Uzakhe? Azibona. Kuso. Wena ungingale futhi. Yazi hlezi ngiphethe. Ayekho umuntu ozokuthini. Uyabona lena. So wena kosongile. Uyayipayisa le phone. Uyayipayisa? Sokwazi ukupayisa. Uyayipayisa le phone ngikho Upayisa njani? Khe ngikuthengele yona ngiyithengisa. Uyazi ukuthi ngikushayela for ukuthi ayithengisa. Uthengisa ifoni bakuthengele. Ngcono vele unginike yona. Noma endlini bazothinja njani. Uzothi yini ngibambise. ngiyangkhona ukugaya yona. Asikwenza kanjani la? Mara yini? Yabona. Mara wazi ukuthi le phone bakuthengele yona nje. Yabona. Abakuthengele ukuthi uhambe uthini. Soza hambe uthini abanye mali. Le ndaba yakho uthini? Ayibona. Sizangibona basi sho. Basi sho. Yes, BA Rajaka man. Thank you. Kani yini? Phone. Mama. Futhi. Check now. Ayenduza waphawula mwana waphawula Aishibe watsana man kimuntu watoti yake like man kimfana samu bagi chipi man yewe kimboza msaka man kim ya beat mfana man yewe let's him man Kahle wena ntwana uzwa ne? Angibanganga futhi manje. Sanibuyele sathini, sathi ngingasiphindi ubuye la yini inkinga yakho? Phela. Umiza malini for lo? 100. Eish. Ntana maye unamali. Chayisa na kesha nini? Vile Friday ndo. Friday. Shusho ndo. Aifa le pongo le yako. Oh, ay. Uda ku. Wena ngeke alikhalela ngeke ayipaye. Ntana usho upampile kose ngithola. Mangana mali naye kana mali. Ayizathenga ama-flight futhi man. Shusho ntana. Ngibelele nangakho. La. Sure. Sanza. Vaya nje yami. Uva. Wo usedlali. Ula. Hayi futhi vaya. Usedlali. Ngangilekha kufanele silivele lapho maybe ngoma 2 minutes ngizokubona ngo8. Sho. Sharp akuna flow. Ngibona nga. Yeah, this shit mine, go left side, don't know how they feel. I'm still sorry, west side, I'm dying in the field. We draw down on them out, they're so shy last week. If I die... Man, ayisa le phone. How much? 100. Yep. Yeah. Didn't tell the phone ade.
Mara, ngono vele ngivele ngiphere ekhasi ngoba manje ngayiphala. Mina ngithula kahle le ekhaya. Wayisabe nama So yini man. Coleman,